Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amazwi la inimba ngomhla ka-20 October. Guys, sekuseni-ke ngovivi nanguthumeka ulungiselela ukuya esikoleni ngathi ufuna ukufundela ukuba i-caregiver. Uyakhomplayina ngokuthi uzibona imdala and uzobe eseklasini elilodwa nabantwana abancinci, kodwa-ke uhlathi yamqinisekisa ukuthi age is just a number, nokuthi-ke the more you are older, the more you are wiser. Guys, umane nje wathi and you look sexy. Wajabula-ke guys, uthumeka ebona ukuthi hayi cha, umyeni wakhe uyameseka ngayo yonke indlela. Emva kwalapho-ke umane wakujika ukudla epletini, uhlathi wabuza ngozoleka, wambuza ukuthi unjani. Washo uthumeka ukuthi hayi cha, u-right. Wathi uyayisaphotha lento yakho yokuthi ufunde? Wathi ewe kaloku uyayisaphotha. Wathi isisu sakhe sona u-right, u-healthy, udla right, uyayidla inyama? Hayi, waqala wabisa iy'nhlozi-ke manje uthumeka, kodwa waphendula kahle wathi hhayi impela uyayinakekela u-right. Wathi ubuwazi kona ukuthi le ngane le eka-Lazarus, sindisho ukuba ubuthe vele yabo thina somndeni noma yini singaxoxa ngayo, kumele siqale sisaphothane manje. Bese benexesha elingakanani bethandana laba bantu? Kanti unamanga ubhuti like uzama ukuthola i-information nje kuthumeka ukuthi ngempela le ngane eyakhe yini uhlathi noma qha. Guys, umane nje wathi uthumeka hayi chini yini manje, wasubuza imibuzo emininzi kangaka ngozoleka. Wathi hayi nkosikazi wami, ngithi nje wena uthena asimeseke uzoleka and manje siyi-family, so bengi-consent but ungakhathazeki yabo, buka ukuthi umuhle kanjani man. Umuhle man. Hey guys, nangampela-ke uthumeka wasmayila wakhohlwa, wenza nje sengathi like yabo akayizwa lento yokuthi uhlathi usebhizi buzana ngozoleka. Bengakaqedi ngisho u-1 month beshadile. Guys, akupheli-ke lapho. Umane nje wathi uhlathi yabona-ke makonje uyahamba yena uyozibuzela mathupha ukuthi kahle kahle kwenzakalani la, yini ngampela liqhubekayo. Ngabe bafuna ukuthatha ingane yakhe, imbewu yakhe beyoyiphosa kwenye indoda ebizwa ngokuthi uLazarus Ngcukanna, noma mhlampe ngampela uZoleka wamane wachitha kwi-relationship yabo besahlangene besashadile, waze kwaphuma le ngane le eyivezandlebe-ke yakhe uZoleka benoLazarus. So uthe nje uZoleka esasebhizi efonini, hhayi kwabe ngena uhlathi engavaze eze engqongqoze ngisho emnyango. Ayike isisebenzi sikaZoleka sixolisile sathi memo umane wayingenela wathi khululeka, definitely I will take it from here. Guys, umane nje wathi uhlathi lo mntwana ngabe ngowami na? Cishe laphuma ngomlomo uvalo kuZoleka. Wathi hhayi, wathi ngitsho ngoba phela wena 4 months ago bekade uchadile nami, so lo mntwana ngabe ngowami na? Ngiyabuza. Wathi ndithe hhayi kaloku, why vele obsessed ngami wena? Why you so obsessed with me? Hey hlathi, uchadile kaloku unonkosikazi, kungani lokhu ungilandelela? Bendazi kaloku ifana nawe lento ukuthi njalo mekukhona into enhle enzakalayo ebomini bami wena uyafuna ukuzoyigaxelisa phakathi kubona. Phuma kumina hlathi. Wathi ngifuna nje ungiphendulele umbuzo cause ngifuna ukwazi, 4 months ago besashadile mina nawe, kungenzeka lo mntwana kube owami, noma-ke mhlampe wena wangijithela nalesa sidididi lesi esiwuLazarus. Yeyi, wathi ndithetha nawe Zoleka. Wathuka uZoleka wabe ngena uLazarus. Wathi who the hell do you think you are? Ayibo guys, wathi usuka lela usuka khona uzobuza uZoleka umbuzo nje, lo mntwana owami noZoleka. Wathi uhlathi kushuthi-ke wena Zoleka ububhizi nale nkwenkwe le, ubusachadile nami wamane wathi uLazarus lalela la, mina noZoleka sizokwakha usapho. Umndeni wakaBikitsha nomndeni wakaNgcukanna usuhlangene, sebebonene and bayimisele ukuba ingxenye yekusasa lalo mntana, kanti nami noZoleka sizimisele ngokukhulisa usapho lwethu ndawonye. Wase wathi uhlathi kushuthi kahle kahle nina ninomndeni manje, sinomndeni. Wathi uZoleka yebo kunjalo, nawo wakho, hamba uyonkosikazi wakho hlathi nabantwana lapha ekhaya, usanda kushada njengamanje. Uthumeka mekuzwa ulokhu ubuza lo mbuzo ucathi uzocabanga kanjani, uzozizwa kanjani? Hayi suka man, stop this obsession. Hayi,
wabona uHlathi ukuthi no man, yabona la akadingeki at all, akadingeki, ngcono khona mana asuka ahambe guys. Lapho yayiqinisa uzoleka kuyobonakala ukuthi umzimba uyashake. Ube nje ukuhamba uHlathi, ayi, waqala wa-break down ugirl. Waqala-ke manje kwabuya yonke into engqondweni ukuthi hayibonakho iqamba amanga bo, phambi kwayise wengane wangampela. Yeyi, umane nje uLazarus wathi, Zoleka, don't worry, okay? Noma kuthiwa uHlathi uthini, lo mntwana owethu sobabili, yes? Ungakhathazeki, wamupha ihagi. Ebona ukuthi yabona lo girl lo uzomane nje agcine impela esithi breakdown, kugcine sekulimala nje nalo mntwana lo engakazalwa ngisho ukuzalwa manje i-stress sesimi ngaphezulu kwakhe guys. Yeyi, ngapha-ke ubuyile-ke esikolweni uThumeka wafica iy'ngane zakhe-ke uqhawe benolikamva behleli phansi, hhayi wabajoyina-ke bamtshela ukuthi hhayi bayamsapota for this decision le ayithathile and they are very proud of her. Nje kwakuhle kanjeya. Emva kwalapho-ke uThumeka umane wakhuluma noqhawe wamtshela ukuthi mntanami, bengicela ulungise izinto phakathi kwakho noma wakho. Yabona lento ukuthi ningazwani ayikho right, sonke sibenzele amaphutha la, hhayi ukuthi kukhona umsulwa. Wathi kodwa ngeke ma, elenziwe uZoleka likhulu kakhulu. Wathi still mawukuthi uyamthukuthelela uzilimaza wena nekusasa lakho. Kunomntwanyana omncane osezayo osendleleni odinga ukuba ube khona eduze kwakhe ebomini bakhe. Ngiyacela mntanami, icingisise lento le, uzame ukuvisana noma wakho. Guys, ubhizi la uThumeka ugqugquzela uxolo, ugqugquzela uthando from uHlathi, from uqhawe, from everyone. uHlathi nje ngisho naye bekade emtshela ukuthi kumele abe nokuzwana noZoleka, bengalokhu bebambelana amagqubu noma bedivosile. Akazi kodwa ngapha yena ukuthi yeyi, kunale ngane le khula eswini and eyalaphaya kamabandla guys, and ekuzothi mekwenzeka liphuma leli qiniso ukuthi izalwa khona, bese-ke umshado wakhe uyabhidlika. Imagine guys, uhlale nomuntu for 20 years engakushadile, ucele ukuthi akushade, anqabe, ahambe abuyele kunkosikazi wakhe wakudala akushiye, ebese emva kwalapho eselaxaziwe abuyele back kuwena, ebese kunikeza lo mshado lo okade ufuna for 20 years, ukhalela ngisho iy'nyembezi zikaNandi, ebese ekugcineni usuthi u-happy ever after. Boom! Iboom guys. Kutholakala ukuthi-ke sengathi kunengane ezayo eza no-ex-wife, bese-ke futhi kuphinde kushabalale wonke lamaphupho futhi. Yeyi, waze wahlupheka uThumeka. Mhlampe ukube nje wayihlalela naloya Mr Nice Guy, igama lakho konje kwakubani? uBrother Justice guys. Mhlasimpe ngabe mhlampe yila bezophila khona i-happily ever after yakhe yangampela guys. Kodwa kuthiwe kusasa laziwa, mhlampe uHlathi noma esetholile ukuthi ingane yakhe isazosticka around, awabamba ama-vows akhe awasho phambi komfundisi, ukuthi ebuhleni nasebeni uzostanda towards his wife uThumeka Bikicha. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye.